Uvele enkantolo eManchester Randburg uDonnell Mpele oneminyaka engu-23 ebhekene namacala amabili okudlwengula. Lezi insolo zisuselwa esigamekweni esafakwa oyintombi yakhe ezinkundleni zokuxhumana. uMpele uyindodana yomlingisi owaziwayo uSonia Mpele. Kusenjalo uDarren Vaughan oneminyaka engu-35 owatholakala nezithombe ezingaphezulu kwezigidi eziyishumi namavidiyo ocansi lwezingane uvele enkantolo eManchester Randburg. Umbuso uthi kungenzeka wengeze amanye amacala. He faces charges ranging from fraud, possession and distribution of child pornography, possession of suspected stolen property, also contravention of the Drug Trafficking Act. Icala lomlisa usolwa ngokuthumba dlwengula abahlengikazi ababili emtholampilo eChiwene eLibuahomo eLimpopo lihlehliselwe uNdasa kusaqhubeka uphenyo. Lomlisa uvele enkantolo eManchester Polokwane namhlanje. Amaphoyisa athane icala eliqinile ngomsolwa. When we analyze all the cases, we could see that the victims that is targeting, it's single parent who are women who stays with children. Inkantolo ephakeme yase Northwest ilihlehisele uLwesihlanu icala lokubulala libhekene noAgnes Segomothi Siswanto. Lona wesifazane oneminyaka engu-49 waboshwa ngo-2023 eGauteng ngezinsolo zokubulala umshana wakhe ukuze athole imali yomshwalense. Ubhekene namacala elokubulala, ukukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Kusenjalo lizobuyela enkantolo mhla zingama-27 kuNdasa. Icala lenkohlakalo elibhekene noyengumsomlomo wePhalamende uNosiviwe Mapisa-Nqakula. uMapisa-Nqakula ubhekene namacala ayishumi-2 enkohlakalo nelilodwa lokushushumbisa ngemali ngendlela engekho emthethweni. Usolwa ngokufuna ukugwazelwa esengungqongqoshe wezokuvikela.